Sanibonani-ke emakhaya ngamakhaya. Ngithemba ukuba nonke niyaphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli wakwaButhelezi. Namhlanje sofunda ngohlelo olukwazi ukuthi lubale isakhi esikhethiweyo sesiZulu emagameni alotshiweyo, emagameni akhethiweyo esiZulu. Sobona uhlelo lukwazi ukwenza lokho, ukuthatha isakhi bese lolu hlelo luyahamba luyobheka embhalweni wesiZulu ukuba leso sakhi sivela izikhathi ezingakanani, izikhathi ezingakanani kulowo mbhalo lo wesiZulu ohlaziwayo. Sobheka lolo hlelo lukwazi ukwenza lokho namhlanje. Ake sibone ukuthi lolu hlelo-ke lubukeka kanjani. Nansi inkundla-ke yalolu hlelo lolu. Lolu hlelo lunesikhadlana la esimhlophe lapho khona umuntu olisebenzisayo angaloba khona isakhi leso afuna ukusixilonga. Lapha-ke kulelu hlelo kungalotshwa uhlamvu noma izinhlamvu zamagama esiZulu. Kungalotshwa futhi kanti negama lesiZulu la kubhekwe ukuthi lelo gama livela isikhathi esingakanani embhalweni ethile yesiZulu. Kepha-ke lolu hlelo lusebenza kahle ngezakhi noma-ke izakhi qho zesiZulu. Umuntu-ke osebenzisa lolu hlelo angaloba la isakhi leso afuna ukusibheka, ebese-ke aphinde aciphize nansi inkinobho le, ebese uhlelo luyahamba luyokhetha ifile enembhalo kanye nesakhi leso umuntu asixilongayo. Ebese-ke umuntu osebenzisayo aciphize le nkinobho le, ebese-ke ethola imininingwane mayelana nokuthi leso sakhi leso sivela iy'khathi ezingakanani embhalweni othile okhethiweyo wesiZulu. Njengoba sobona-ke lolu hlelo alivezi nje ukuthi isibalo sesakhi ukuthi isakhi sivele izikhathi ezingakanani. Kepha lolu hlelo phinde futhi lihlaziye noma lilethe imininingwane yokuba-ke izinhlamvu zamagama embhalweni zingaki. Lolu hlelo futhi liphinde lilethe imininingwane yokuba-ke amagama kuleyo mbhalo leyo mangaki kulowo mbhalo ohlaziwayo wesiZulu. Ake sibuke amathumbu ohlelo. Amathumbu-ke alolu hlelo made, athanda uba majana impela. Kepha-ke ngiveze nje ingxenyana ebalulekile yamathumbu alolu hlelo. Kodwa into ebalulekile kulamathumbu iy'nsizanhlelo ezisetshenzisiweyo. Iy'nsizanhlelo ezisetshenzisiweyo la ebalulekile uthikintha. Uthikintha-ke wona osetshenziselwe ukubumba inkundla yalo lolu hlelo. Ebese kuba khona enye insizanhlelo ebalulekile okuyinsizanhlelo-ke collections no-counter, ohambelana no-counter. Lezo nsizanhlelo lezo zenza umsebenzi obalulekile wokucubungula amagama. Uhlelo uma likwazi ukuthi lukhethe amagama luwacubungule, kusuke insizanhlelo enkulu esukuyenza lowo msebenzi ohlelweni insizanhlelo collections ekuyiyona ekwazi ukucubungula amagama embhalweni leyo ehlaziwayo. Kepha-ke okubalulekile le ngxenye yamathumbu ohlelo, insizanhlelo analyze text, yona yenza umsebenzi omkhulu ukuba itshele uhlelo noma isize uhlelo ukuba likwazi ukuthi lucubungule umbhalo loyo ohlaziwayo. Enye indawana ebalulekile ile ndawana le eno-open. Le ndawo lengxenye yamathumbu ohlelo ibalulekile ngoba ivula ifayela leyo enembhalo ehlaziwayo. Le ndawana yamathumbu ohlelo yenza lo msebenzi ukuthi ifayela enembhalo ehlaziwayo ikwazi ukuthi ivuleke, uhlelo lukwazi ukuthi liyivule leyo fayela. Ebese-ke uhlelo lukwazi ukuthi-ke lihlaziye umbhalo loyo
okuleyo file leyo. Enye indawana ebalekile yohlelo le ndawo ibalekile ngoba ke ngale umyalelo uletha _count, uhlelo lukwazi ukuthi libale izinhlamvu zamagama embhalweni. Ngalo myalelo lo word count, uhlelo lukwazi ukuthi ke lubale ke amagama asembhalweni ehlaziwayo. Ngalo myalelo lo syllable _count, uhlelo lukwazi ukuthi ke lubale izakhi ezikhona embhalweni. Futhi ngale ndawana ngale ngxenye yohlelo ilapho khona uhlelo lukwazi ukuthi lubheke leso sakhi lesi esifunwa umsebenzisi wohlelo. Ngakho le ndawana yohlelo inayo idlala indima enkulu uba uhlelo lukwazi ukuthi lucubungule amagama, izakhi kanye nezinhlamvu zamagama. Ake sibuke-ke la, sibuke inkundla yohlelo, sibuke ukuthi lisetshenziswa kanjani. Lapha-ke umuntu osebenzisa lolu hlelo angaloba uloba la kulesi sikhadlana esimhlophe isakhi leso afuna ukusixilonga, usiloba la. Leso sakhi leso afuna ukubona ukuthi sivela izikhathi ezingakanani embhalweni, angasiloba la leso sakhi ebese eciphiza le nkinobho le ukuze akwazi ukuthi avule ifile enembhalo, ebese-ke eciphiza le nkinobho-ke le ithi hlaziya ukuze uhlelo lukwazi ukuthi liveze imiphumela, liveze isibalo sezinhlamvu zamagama. Uhlelo luveze isibalo samagama. Uhlelo phinde futhi liveze-ke leso sakhi leso siveza ukuthi sisetshenziswe izikhathi ezingakanani embhalweni. Lapha-ke mina ngikhethe ukubheka isakhi sesiZulu ngibheke ukuthi ngabe sisetshenziswe kangakanani embhalweni la engukhethileyo. Kulo mbhalo-ke engukhethile unalesi sibalo samagama, lo mbhalo lo. Kulo mbhalo onalesi sibalo samagama, isakhi sivele kangaka. Nasi isibalo esiveza ukusetshenziswa kwesakhi kulo mbhalo lo onalesi sibalo lesi samagama. Lo mbhalo nasi isibalo sezinhlamvu zamagama alo mbhalo lo engixilongileyo. Hhayi-ke bakwethu, yilo-ke uhlelo lolu. Ngithe angilwakhe lolu hlelo ngoba zikhona iy'nsizanhlelo ezikwazi ukuthi zibale amagama embhalweni. No Word document iyakwazi ukwenza lokho. Kodwa alukho uhlelo engilaziyo olukwazi ukuthi libale izakhi zesiZulu embhalweni yamagama esiZulu. Ngithe angilakhe-ke lolu hlelo lolu olukwazi ukuthi libheke hhayi nje amagama kuphela, kepha libheke izakhi ukuthi-ke isakhi esithile sivela kangakanani embhalweni, nokuthi sisetshenziswe-ke kangakanani. Ilokho nje bafowethu. Asibonge, siyabonga kakhulu.